Wathule ngathi uSpy 3 kanti oyiqabane Wathule ngathi uSpy 1 kodwa ungizwile ngikubingelele Basha amakolokole la. igama lami nguSilengwa kwaNgobese angimile la ngoba ngithunywe yilaba bantu abala bangigcina emaphoyiseni therefore angikwazi ukubuka bona ngitshele bona izikhalazo zabo bazazi ngekhaya amaphoyisa asesiphingo imemorandum yasesiphingo bathi bayaxakekile ama-illegal immigrants ngendlela amaningi ngakhona bewumphakathi abakwazi nokuthola umsebenzi uma befesa niyawavikela amaphoyisa ayakhala umphakathi wasesiphingo athi kwamasipala uma u-aplayela imvume yokudayisa awuyitholi kuthatha more than unyaka kodwa i-foreigner within 3 months lisuke seliyiphethe abokufika badayisa izidakamizwa emgaqweni phambi kwabantwana besikole amaphoyisa akhona kodwa baboshwe unfortunately maphoyisa ngazi noma ngokwesi-18 ngifunda imemorandum ekanje ethi maphoyisa niyabonakala ey'hlekeni zama-drugs uma ningenile aniphumi no-drug dealer niphuma nemali maphoyisa kuthiwa-ke niye kuhleka ney'gebengu idolobha lasesiphingo bayakhala abahlali bathi ngidolile ngenxa yokuthi abantu bokufika abayi-understandi le esinayo thina ezama-South Africans esikhulu esifundiswa yona ukuthi umgomo la ubekwe khona silahle udoti la kuhlangene khona abantu beka uplastiki kadoti ufaka uplastiki uthi umbuzo maphoyisa kwamasipala uma ngabe nibabona bengcolisa idolobha lethu ngithula nithini umphakathi uyacela ukuthi nibalekelele ekukhipheni abantu bangaphandle kwiforum yasesiphingo ngoba imajority yama-members eforum yasesiphingo kugcwele ama-foreigners iwona athatha iy'nqumo ngedolobha lasesiphingo okusho ukuthi ubugebengu nodoti owenzeka esiphingo ngeke uze uriphoteke uma ngabe i-CPF kuwabantu okuyibona abayinkinga yabantu basesiphingo bantu bomthetho kuthiwa nikwazisa ama-foreigner angenazo iy'mvume zokudayisa esiphingo abanye abanawo amaphepha bayasho futhi ukuthi abanawo amaphepha kodwa uma kungena amaphoyisa isitolo asivali sisala sivuliwe nginamanga mphakathi umphakathi uyacela amaphoyisa ukuthi lenze ama-operations azongena isitolo nesitolo kodwa bathi bacela ningawenzi nodwa nibabize bahambe khona bakhona abantu abamele umphakathi khona la bizani bona nihambe nabo ngoba bathi abanithembi baphoyisa hloniphani ibhedi leni nangathendwa kangako abahlali basesiphingo masipala bacela ukuvulelwa iy'ndawo zokudayisa eseyithathwe ama-foreigner bacela izikhala zokusebenza baphilise imindeni yabo akungaphili abantu bangaphandle nikhona amaphoyisa ningawa-enforce ama-bylaws omasipala waseThekwini bacela i-police station ezokwazi ukusiza abantu ngoba le khona njengamanje ine-poor management abahlanyiki abahlali maphoyisa bayayazi abakhuluma ngayo ibona abasebenzisa i-police station kuthiwa amaphoyisa icala elivulwe yi-foreigner lihambe lize liyofika enkantolo malibopha umuntu wase-South Africa kodwa wase-South Africa ngisho angabopha i-foreigner elimjubulile lelo cala liphelele emoyeni i-foreigner kuthiwa litholakala sengivala abahlali basesiphingo maphoyisa bathi uma sekwenziwa ama-operation azokhipha ama-foreigner ezindlini ngoba ngokomthetho sisekelo wase-South Africa kukho emthethweni ukuthi iphoyisa libe nendlela irentayo e-South Africa yicala likaMastende lelo uMastende uma esekhipha i-foreign emzini wakhe lingazi lizoyaphi abahlali basesiphingo maphoyisa bathi ayikho ipaki yasesiphingo ezophenduka i-refugee camp angeke ipaki yasesiphingo siyeke thina siwumphakathi wasesiphingo kuyojola epaki ngoba nina senigade ama-foreign alinde ibhasi eliye eMozambique olinde ibhasi akayi-Durban station siyabonga amaphoyisa naye memorandum angazi ubani ozoyisayini cela ungiboleka mbali yesibili